Siyacela ukubingelela na ngoma ngothobani sangoma esibholonye ezinye esibholwa amathambo. Phatho khobala isandla sensimbi usigoko sentaba ehleze ebomvu zamadoda. Dilajula bathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Kukhona into engifisa ukuyichaza la edida abantu abaningi. Kunobantu ababuza ukuthi umehluko wokubethela umuzi nokucupha umehluko kuhlukene kanjani umuntu methi ngizobethela kini noma ethi ngizocupha izinto ezimbili ezehlukene lezo. Uma kubethelwa ilapho khona usuke uqinisa ikhaya, ilapho khona usuke wenzela ukuthi izilwane zingangeni ekhaya, uqinisa kungangeni izilwane, kungangeni abathakathi, kungangeni izulu. Yebo kuqinisa lokho. Methi umuntu ngicela uzongibethelela ekhaya, ilapho khona lo muntu usuke ezobethela ngesizathu sokuthi wena ufuna liqine, awufuni ingene abathakathi, awufuni ingene izilwane, awufuni ingeneni okubi, imimoya emibi eqeda ukudla, izinto egijima emathayeleni, izilwane ezilala nezingane, usuke uzobethela. Ngesethu umuntu ngizocela ukucupha. Ukucupha yilapho khona usuke ufuna ukuthola umuntu emile noma umbambe lowo muntu noma wenza into lowo muntu azoyiveza kuwe ukuthi nguye ogangayo. Yabona methu umuntu ngizocela ungicuphela ekhaya, ngizocela ungicuphela amathuna. Yilapho khona usuke ezocupha ukuthi umuntu ofikayo abambeke noma umuntu ofikayo ashayeke noma umuntu ofikayo aziveze yena, abuye ezokhuluma yena, ezophahluka ukuthi nguye ohamba lapha, nguye owenza into ethize ekhaya. Sengisho ukuthi ena ke abantu bayadideka isikhathi esiningi. Fike ethi umuntu mkhulu ngicela uzongicuphela ekhaya, mkhulu ngicela uzongibethelela ekhaya. Izinto ezimbili ezehlukene lezo. Makuma usho leyo nto kumele wazi ukuthi wena uzoqinisa, uzobethela, awufuni ingene izulu, awufuni ingene izilwane, awufuni ingeneni. Cha, ukucupha ukuthi umuntu angene bese eyacupha njengonoxhaka mawusuke ucupha inyoni ukuthi mayengena bese yabambeka. Ukucupha lokho ukuthi ikhaya ngilicuphile, amathuna ngiwacuphile, ngoba lokho kuhambe bese kuyabadida abantu ukuthi umehluko walezi zinto yini. Thokoza uma nguthobana noma usuhamba uya kulowo muntu okusizayo, uye usuwazi ukuthi uyothini, uyobethela noma uyocupha. Uzothi umuntu ngizofuna ukubethelela ikhaya, kanti omunye mayefuna ukubethelela usuke efuna ukuvimba kungenzeki lutho. Omunye mayefuna ukucupha usuke embona umuntu oyalapha noma embona umuntu ongena ekhaya kodwa mase yabaleka, mase ngamboni, mase ethi lo muntu ngizomcupha ukuthi ngifuna ukuthi abambeke la. Thokoza uma nguthobani sakho esibulwa ngezinye esibulwa amathambo. Phathwe khubala usandla sensimbi usigwebo sentambo ehlezi ebomvu zamadoda. Thokoza.